Nazaretha njengoba sikule ndawo engcwele silethe uthando nokuthanda ushembe kuba sizoguqa phambi kwale ndawo nekuthanda idalwaza yithi. Cela ukuguqa kwami phambi kwabayingcwele novalo ngesaka. Kepha ngiyacela ukuba unyalo lwezulu lusokulimi lwami. Ngizokhuluma indaba enkulu kithi makhosazana. Ukuthi lena nsuka esimbozile emakhanda akuyo eyomhlobiso. Akuyo yokubona abangani bethu ukuthi cha umngane wami ongakholwe ngibona ukuthi cha manje esontweni ngiyamboza. Kepha inobungcwele. Ngolunye usuku maNazaretha ekhaya isengwavuma. Ngolunye usuku maNazaretha kuyenzeka omnye umvangeli uDlamini uyagula. Wathi megula elokho egulile njalo. Sase sintaba yepheza kwakuyisabatha. Sase sihleli usuku kuthi ngesonto sizohamba somkhulekela umvangeli ukuze ephile. Ngoba maNazaretha umvangeli ubemkhuthalela ushembe, ubemthanda. Ubehambela wonke umuntu ogulayo. Uma kuthiwa khona ogulayo umuzi othize kuwo uyo osiholayo. Sase sihamba sintaba yepheza. Singakahambi maNazaretha sasho ukuthi soshaya isiguqo sango-12 ebusuku ukuba sicela unyalo lwezulu kube yilona elihamba nathi ngoba thina sinawo amandla kepha ushembe uphilisayo uNkulunkulu. Sase silinda maNazaretha ngoba la ekhaya kuyalindwa. Sase sihamba sasizingane ezincane. Sase sihamba sase sifika endaweni emachobeni. Sase sifika sifunda umthandazo wokuvuka. Sase siuqeda. Ngoba maNazaretha la ekhaya khona lesihlabelo lesiphilisayo. Uma uhlabele sona umuntu megula uyasinda ngaso. Esithi baba wethu sezulwini. Sase sihlabele leso sihlabelelo sase simthandazela sikhipha inansuka lesimboze emakhanda. Samkhulekela sase simbusela amanzi sase sihamba. Ngoba maNazaretha wayese umuntu owayethatha ehlalela ngene ephinde ebusele endlini. Ila ngabona khona ukuthi sihlabe 39 sithi mbonga uJehova mphefumulo wakho sanethuba. Kumele lelo thuba silisebenzise. Uma ngabe kufanele siphume sishumayeza abantu asisebenzise lelo thuba. Sisaphila. Sase sihamba sekhaya. Kwathi intambama base besifonela bathi umvangeli usale wasinda. Sikhuluma ngoNkulunkulu onjalo. Sacela ukudlula encwadini uTimothy wokuqala 2 ivesi lika 9. Ifundeka kanje. Njalo abesifazane abahlobe ngezingubo ezifaneleyo. Babe nokuhlonipha nokuqonda. Bengahlobi ngezinwele ezalukweyo, nangegolide, nangamapharela, nangezingubo ezinentenga enkulu. Makhosazane kunalento esenzekayo kuthina, njengoba sekuyisikhathi secorona. Awusaboni ukuthi umuntu uyinkosazane noma kayiyo. Siyacela ukuba ushembe afike enhlizweni zethu. Siwayeke lamabhuluko esagqokayo. Siyeke ukuxhuma emakhanda. Ngoba maNazaretha thina ushembe usikhandela into enhle kakhulu. Nkosi ibusise nikuzile. Amen.